Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to unezinkinga. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much. Please kindly subscribe ake mangaba subscribe, like video, share a video as well. Ungakhohlwa ke ukuthi ubuke lawa ma-advert mangaba yaqhamuka ke. Sibonge kakhulu nakulabo abafika namhlanje abasanda kusithola. Please kindly subscribe nokulike ake kuyasiza kakhulu. So kule video ngizothanda isikhulumeni ngodabula bafethu. Udabula ke ungomunye wamakhosikazi kababa uMaseko lapha when it comes to reality show Umndeni. If you do watch Umndeni lapha ku Moja Love channel 157, eqinisweni angaze ngobuke Umndeni maybe in 2 years. I've only watched ama-clips engiwathola online, but ukuhlala phansi nje ngithi ngibuka Umndeni leyo show leyo angisakaze ngiyibuke honestly speaking, but because ngiyabazi ngabantu embabuke kakhulu for years, but okwamanje senginesikhathi ngakaze ngiyibuke. Kodwa ke udaba lolu kukhulunywa lana ngodabula bafethu usizi lwakhe lapha you guys lokungamazi uma wakhe and all that. So ngizothi ngithinta leso story ke you guys ngase ngithi okay asike sixoxe ngodabula ngoba udabula ungomunye wamakhosikazi kaMaseko. Ubaba uMaseko, when you don't know, sorry, I think unamakhosikazi angabe sifazane ebese banamakhosikazi ake angabo ulili obubili, something like that, singisho abantu abagay yami you guys. But the time ke ngisayibuka ngiyazi ukuthi bekunamakhosikazi amabili a straight bese kuba ke nalabo abanye abagay. Obaba uMaseko nabo babukulube ebengibabona nje kumndeni when it comes to Umndeni, right? So akwamanje angazi ukuthi kusasele bani nobani laphana kumndeni, angazi, kodwa ngiyazi ukuthi ke omdala umahlala entabeni nodabula bakhona. That's what I know. Ufezile I did not know, but bekune story sikafezile lokuhamba ebuya sokuhamba ebuya. Abasawubuka ke Umndeni mhlambe bazosiza on the comment section. But anyways laphana kukhulunywa ngodabula ngosizi lwakhe, bathi isilomo somndeni ke sigonyule ke ngosizi esibhekene nalo. Ngizokukhulunywa ukuthi nje ukhula nje engenayo into ekanjalo nje engenayo umazisi. Imagine nje ube ngangodabula and you don't have an ID, which is so sad. Kodwa ke sizwe odabeni ke siza ukuthi kwenzekene ukuthi angabi nelokungani ne-ID and all that. And mongona ID yazi ukuthi kunzima kakhulu ukuthi wenze anything njengo mhlali waseMzansi Africa, something like that. So obambe iqhaza lapha nohlelweni lwesithembuke sezithandana ezixube nabanobubili obufanayo nobabo Umndeni kwi-Moja Love. uAbraham Dabula Nkosi udalo le imfihlo ke esimudleke iminyakanyaka ekhuluma lapha kwi-Within with Hazel. That is the podcast, I guess. Udabula una 29 uthe okumphethe kabuhlungu ukuthi selokaza la kakaze athola umazisi utheke lokhu kumenza ke angakwazi ukuhola isibonelelo sika hulumeni sesika 370. So udabula kana ID bafethu. Yo guys ngiyavuka phela. So selokaba ngoye nje udabula kakabi na ID, which is so sad bafethu. Cabanga nje. Hawu Nkosi, akunabangamenzelwa nje ID. Ngaphandle kwama-ID ayikho enye into engihlupha emhlabeni. Njalo uma sithi siyowashaya eminyangweni wezasekhaya ke basijikisa mina nomfowethu ngenxa yokuthi umama usaphila. Kuthiwa ke asifike nomama ngoba ubaba sewashona, naye washona ke engenalo ipasi. Ubaba washona engenayo, umama usaphila, but they don't know where she is. Just imagine that. Poor Dabula. So shame man you guys, kwaze kwakube ebuzwa ngama-account asebhange ke ukuthi manje wenza kanjani. Udabula uthe imali yakhe ifakwa kumntwana kagogo wakhe. I think I heard about udabula ekhuliswa ugogo into ezikanjalo. Uthe ize engenayo inombolo ye-ID, kodwa watshelwa ukuthi wazalwa ngoJanuary 7 ngo-1995. Udabula ke uthe wakhuliswa ugogo noyise. Uthando lukamama uthi angilwazi ngoba angimazi. Ngatshelwa nje ukuthi usaphila kodwa akwazi ukuthi kuphi. Uma umuntu ongakutshela, so uthi yena umuntu ongakutshela kahle ngomama ngomne wethu uThemba ngoba yena uyamazi kancane. Uthe kubuhlungu ukukhula ngaphandle komzali noma ke kukamama. Mayelana nesikole udabula uthe washiya ngesikhathi sekhefu efunda grade 8 emva kokuthi afaile izikhawu ezine, something like that. Poor Dabula. Wakithi Nkosi. So yeah man you guys, so she didn't even finish school. Wafaila izikhawu eziyisithupha you guys, not ezine. Akaqedanga nesikole akana ID, akamazi uma ukuthi uma usaphila really. Uthe okwakumfailisa ukuthi wayehlushwa yidlozi udalule ukuthi yena ke wangena esikoleni engenazo izicathulo, kodwa ehamba ibanga elithatha ke amahora amabili no half ngezinye eqokiswe oplastic.
ebuzwa ke ngokuthi akasabi yini izifo njengoba kumyeni wakhe uMaseko ehamba ebhabhabala nabantu yayi nabantu besilisa hayi inkosi nabesifazane ihlanganisa uDabula ke uthe uke kwakhulunywa ngezilonda ezigcwele emzimbeni kuba uMaseko kodwa kunabana kwabo abangasekho emhlabeni okubalwa ke uMalwandle noSihle. uDabula uthe usekaningi kohlolwa igciwane lengculazi esibedlela kodwa kutholakala ukuthi yena akanalo. Uthi bengazi ukuthi sisesithenjini ngahlangana nokathathu noba uMaseko ngaphandle kwekhondomu kube nodaba lokuthi uMaseko unezilonda emzimbeni. Ngabona ukuphawula kwabantu ezinkundleni zokuxhumana ngayohlolwa ke esibedlela kodwa kwatholakala ukuthi anginalo. Ubephendula lapha umbuzo othi akasabe yini igciwane lengculazi bafethu. Uthe wabuya watshela uMaseko ukuthi ngoba ufuna izingane akalale nabanye ngaphandle kwekhondom kodwa asebenzise kuye ikhondom kwabathandana nabo ubulili obufana nabo ukuze baphephe. Okay, so laba bangamagezi kusho ukuthi kumele kusebenze ikhondom, then laba kaba straight njengoba kufuneka izingane kube yibo ke abangayisebenzisi. Ayingeke. So uthi salala naye wabuye wasithi ungikhumbule hayi ngoplastic kodwa ke hayi cha ngeke bafethu phela I need to monetize these videos eziyitori nje bafethu. Okushuthi ke uMaseko wagcine ngasayifuni ke lapha iplastic kokushiyo ke uDabula wathi ayikhona angeke ngikhone ukuthi ngiyisebenzise waya. So uMaseko uthi iyamlimaza leyo nto kanti nami futhi iyangihlubula kusho uDabula uthi bagcina ke sebehlangana ngaphandle kwayo. Uthe baqhubekile behlangana ngaphandle kwayo kuze kube yimanje nje kodwa still akanalo yena igciwane. Abantu bayasho ukuthi uMaseko uyagula kodwa into engingayazi kusho uDabula lapha nokusho abantu bayathanda ukuthi abantu bayagula bengaguba fethu kusuke kungezinye izifo kodwa okungezwela ingculazi ukuthi singabantu siyakhuluma Nkosi yami. Kusho ukuthi amadlozi ami asangivikele ngoba angikabi nalo ke igciwane. Angazi ngizolithola kanjani ingculazi, ngilindele ngizoyimela ngizolwa nayo kusho lapha uDabula. Uthe ngamampunge ukuthi uma sekusebenzisa amandla edlozi abo kuzicebisa something like that you guys. So uDabula lapha kusho ukuthi she shared a lot, especially when it comes to ke ukuhlangana nobaba uMaseko ngaphandle kweplastic nayo yonke into yokungabi nomzali oyokhuliswa ugogo okungabi nayo nomazisi. Kunengi bafethu ngoDabula ngize ngamzwela ingakho I decided to cover the story ngathi number 1 awuna ID and ungaka and you are on the reality show kumele lapha uthola imali yakho uyithola komunye umuntu into ezinjalo nje Nkosi yami ezizwisa ubuhlungu nokuthi uma wabo kuphi they don't know, which is so sad bafethu, which is so sad. Poor Dabula. But anyways you guys uthi elengculaza ke yena uthi oyilindele guys mangabe seyikhona ke uzodila nayo. Angithi guys siyazi kulamalanga kuyaphuza amapills and all that. Uma usuthola ukuthi likhona igciwane ungatatazeli, just go to the clinic uzithathele i-medication njengabaningi and then uziphilele Nkosi yami uzothini kunokuthi ulinde ize ikubulala ngithi bafethu. So man you guys, thank you so much ukuthi ubuke le video. Bengithi asikhulumeni nje ngoDabula ngalokho engibone ekushareile laphana on a particular podcast, right? Ngiyabonga kakhulu bafethu. For those who are watching the show mhlawumbe mina senginesikhathi ngawubuka Umndeni bafethu, angifuni uqamba amanga so senginesikhathi ngakaze ngiwubuke Umndeni, but they were my favorite. I was watching them a lot ngesikhathi ngisawubuka Umndeni, but okwamanje cha sengaba busy kakhulu isikhathi nje sokuhlelela iTV. Mina iTV kwami ibuka ingane, mina ngiyibuka iTV bafethu. I won't lie, when I come home ngibuye emsebenzini I get to working ngirecord ama videos, kumele ngiphekele ingane ngenze ku iTV nje isikhathi nginaso. Mangiqeda lapha maybe I'm editing my videos and all that, ngiyaposta ngiyavuka ekseni futhi ngivuke ngo3 ngiqala ukungena ezitorini, ngingena ezitorini ezikhona online bese ngiyahlala phansi ngiyarecord ingane ezingakavuki ukuya esikoleni but makushaya 6. So uyabona isikhathi seTV anginazo bafethu, angizuqamba amanga. I do have my favorite shows but isikhathi seTV cha asikho sona nje, afuna uqamba amanga. But anyways, thank you so much for watching this particular one. Poor Dabula engathi angasizakala ngusami athole iID. All I pray for ukuthi abe nayo iID noma esadinga uma wakhe kodwa at least kube nezindlela angasizakala ngakhona ukuthi athole umazisi. Shame Nkosi yami. But anyways, your thoughts on the comment section. Ungakhohlwa ukulike ivideo, subscribe, share bese siyabonana kwelandelayo. Bye.